Sinibingelo bokele bayicwecwe media kuphela ufinyela khona icwecwe sithi hello gama lami ngulungelo isibongo ngwakwaZuma uma ukuthi ke umusha ke kuleli ikhasi ngicela wenze okufaneleke ucofoze ulike noma ucomment noma ucofoze ufollow. Alright ke la ubona khona ivideo nje biphenduphenduka kusempangeni kwesaka Mthethwa eDondotha la bekade kukhona umama kaMadlopha Mthethwa M.E.C Department of Agriculture and Rural Development kwaZulu Natal. So ke into ebikade izokwenziwa ke khona la bekade kune handover of dipping chemicals bekade ke no mayor wasemfolozi municipality ekhona kunenkulumo ke ayithulile naye zizwele ke obekade kwenzeka kulombukiso bhanyabhanya ocoshiwe kumele eduze ngoba kuyabalimaza abantu balaphana enkosini yakwaSokhulu ngoba ilaba kwazi ukuphila khona nje kwamathuba engekho laba kwazi ukufundisa khona izingane zabo bakwazi ukwenza yonke into laphana enkosini yakwaSokhulu. Ngiyafisa futhi ukuba ngisho ukuthi mama sijabula kakhulu namhlanje ngoba silana awuzile nje kuphela ukuthi uzolalela uyakhombisa ukuthi lokhu abakushoyo umphakathi siyakudlulisa ngoba namhlanje ngibona sengazuthi angazi noma kuyikhona ngibona ngazuthi izimpendulo zamadipha lezi behleze siyikhalela ukuthi amadipha akhona kodwa ashoda ngemithi. So ke siyabonga ke ukuthi ke namhlanje sibona sizophenduleka. Siyafisa ke sengazuthi ke njoba kuyisiqalo kungayisiqalo esingawukuphela onke amadipha akwazi ukucosha imithi yawo ukuze inkomo zibe sesimeni esihle. Kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ke nakuba siwabongela ekhandelwe idiphu bese kuzothi laphana kuwa 10 ekwazini nakhona kunesicelo abasilethile laba becela khona ukuthi bayacela ukukhandelwa idiphu ngoba aqhelile lamanye akhona bese kuzoba indawo elapha kuwa 12 eSabhuza nakhona abanesicelo engqongqoshe sokuba basondezelwe idiphu ngoba akhona aqhele kakhulu. Ngiyafisa ke futhi ngqongqoshe wethu kuba sibike ukuthi isomiso siyasiqonda ukuthi iminyaka yonke iqala isomiso. Kodwa ke enye into esibukayo noma ungaze ube namandla ukuthi makunesomiso ukwazi ukuthenga amabhele kepha utshani busuka bomile inkomo mayidla ibhele akathi ngathola amanzi amaningi ukuze idle ibhele fanele uyibekele itsheni kaSaudi la liyomisa besifuna amanzi. Ngoba kuyiliqiniso ukuthi njengoba zizokuna imvula amanzi azomuka ekumfula emkhulu ayoshona olwazi kanti lamanzi makunamadamu azogcineka kuthi mase kufika ubusika zikwazi inkomo ukuthi ziphuze. So ke sinesicelo ke sokuthi ke amadamu ashoda kakhulu ikakhulukazi la endaweni kaMthethwa kuze kucishe kube ngcono kwezinye indawo eziyitende kodwa kwezinye indawo khona iwater ongeke uzukhombishe lodwa idamu inkomo zakhona egcina seyiphuza amanzi angcolile. Mhlambe ukubala ngamafuphi nje izicelo engikhumbulayo eseke zafika lapha neofisini zamadamu. Ngiyafisa ukuba ngibale idamu laseMakhandeni lapha ku ward 8 eduze kwenkosi yethu yesizwe esinesicelo ukuthi libukelwe eduzane kuzoba idamu isicelo esafakwa umamunduna yalaphana eManembeni uma wamnanga laphana phambi kwami sinesicelo sokuthi nakhona bakhandelwe idamu mama bese kuzoba idamu elicelo umnumzane ucelelwa isigodi salaphana eGegede njengoba kade sinemhlangano le yokubonisana isithangami sabafuyi nakhona laphana eGegede kunesicelo sedamu mama bese kuzoba isenhlabosini enhlabosini njengoba kade sikhona ngesonto elidlule kusithangami sabafuyi kunomnumzane esabonana naye laphana emveni kwalezi imvula mama ngoba lawa amakhaza naleya mvula angazi ngizothi kwakuyidemoni laqonda ukuthini leliyana ngoba ngendlela elibulale ngayo imfuyo omunye umnumzane ngihlane naye laphana enhlabosini kuwo lo mcimbi ngamangala wathi kule mvula nalamakhaza ufelwe inkomo ezingama21. Ungacabanga ukuyilona themba lakho
So ke ingakho sithi ke isomiso siyafisa ukuthi ke umnyango uzama ukuthi usilekelele bese kuthi ke nathi mama ngoba sekufanele sibafundise amagama abengiwashilo mawunenkomo esingamashumi amathathu njengoba kuzongena ihlobo zibe zinhle inonophane mase zithi February March April sekuzoqala ubusika ngithi thatha phela noma inkomo enhlanu uhambe uyidayisa uthatha imali uyibeke ebank angithi lezo nkomo yize ezokusiza mase kusebusika sekufunanwa ukudla uthatha kuyo le mali uyolanda amabhele uthatha kuyo le mali le ulanda imjovo ama vitamin ngoba njengoba kuyisomiso kanjena utshani sosekungasekho kumhlabathi inkomo mazidla zidle umhlabathi zikuxube nenhlabathi angana kuzokhulumeka nezwi yabonga unithola ithuba lentolakho ngicela ubingelela kumama uMahlopha Mthethwa kuyahlupha ke isilungu ngobe ngisho ukuthi usumbingelele umuntu uphinde ukuthi wambingelele futhi thina sazi nxa sokukhulekile nje usuqedile sasingakhuluma kushonelana nakubaba baphela amandla ngisele emobile ke kwaphela imbewu ngesomiso bengihamba ngicishwa umoba la emgwaqeni ngalima amalayini awu6 sekufuna imbewu ihlobo ezehlukene kwaze washo umunye wangapha enyakatho bathi hayi behlahla umoba bathi hayi siyasola mkhulu ngathi ubugisa lo moba ihlobo eziningi ezihlangene ukulima ngiyakuthanda kakhulu bayangazi abangazi ko umoba ukudla ubhatata amakhasi ayikho into engayilimi mina kodwa ngihlushwa zinkomo njobe inkomo ziyahlipiza akho into ozoyisho zimbuzi ziyahlipiza akho into ozoyisho kwakumoba lo ziyadla ayikho into engayisho kodwa ngokuqala umoba kungakabiwa mina ke ngifaka ucingo ufefe kuze ngiqede ukukhuluma washo njalo umunye ngiko omnye umuntu efike ezokusimbuza zakhe komnye umthetho wakithi wathi nazi imbuzi zakho umthetho sengikhathele wathi nomthethwa zihlumo kwakho wathi lo wathi inkinga iqede wena ngathi umgodi ungena ngisumuntu esho kanje into zona ukudla komuntu ngiyalima ukube kukhona ukuxhaseka okukhona emobeni ngabe umuntu uyathuthuka uthuthukile ngoba ngisho nje leminyaka futhi ngabe nokudla ngiyakulima kakhulu ngangilima umbila ke ulimpela umbila beningi njengalwanya ophelile nakulokuni kodwa nje ngakho ikhwebe embili ngosa ngapheke izithathu wawusuwo uyoma umbila ngaphoqele ukuthi lo mbila ubhule nike imbuzi zami zihle ngisho ukuthi ke ukusebenza ngiye ngithi ngakhuluma nabanye ikhulu ngithi mina ngayingekho intuthuko endlunkulu kayikho ke phakathi kwesizwe ngayintuthuko ikhona endlunkulu ikhona phakathi kwesizwe ngisho emgwaqo ngawumgwaqo ungekho bheke endlunkulu awukho futhi nakubantu ke abantu nje wayizakhamuzi ngiyabonga kuba kuBhengu namakhansela kukhona ukubambisana esikhona ngoba ngiyalayiza ukuthi amakhansela likwazi ukusebenza lodwa ikhona induni akufuneki ikhansela izoselinomhlangano lingayitshelanga induni angezwanga izifole eziningi kodwa ngibona ukuthi ukhona ukubambisana lofuna amavoti ufike nje akho voti elikhona nxa ulaleli nakulethi izolo khona inhlangano esungekwa noNgoma bambuza abasakazi bathi le nhlangano yakho ukumbi lo muntu usungula kanjani ungabheki okhethweni uthi cha yokuvikela nje abantu bakwaNongoma kungathi la umasipala wasembonambi uyezwa ukuthiwa sokuqasha umuntu wase-Vryheid bapha bala kwabona. Hayi siyabonga kakhulu Nkosini yesizwe. Mama sengithi ngizama ukuchayisisela kuloko sizoyona lenkulumo yakho. Ayidinge ukuchayisiselwa kodwa nje angathi ubumema abantu kuJesu ukuthi abantu abenza ukulunga babuyele enkosini. Ngokohlelo lwethu manje sizocela ukuthi sisukumise ungqongqoshe wethu okuyena osiphathele inkulumo yosuku
nozosazisa ukuthi ngaphambi ukuthi ayeke uke waba nawo mayor wasejozini local municipality kusukela ngo-1996 amahlandla amabili awabamba as mayor kuze kube u-2013 kuleso sikhathi M.E.C futhi wayeyi-exco member ye-district yasemkhanyakude. M.E.C ke ethi ewu-M.E.C kwimaqembu ezepolitiki uyamele iqembu le-IFP useholileke khona enhlakeni ezihlukene kwiqembu le-IFP ube eseba ilunga lesishayamthetho kusukela ngo-2013 la ejoyine khona isishayamthetho sesifundazwe saKwaZulu-Natal waseva ke kuma-portfolio committees ahlukene okubalwa kulo i-quality of life, i-portfolio committee yakwa-education, portfolio committee yakwa-transport nakwa-public works ila M.E.C eseve khona kuma-portfolio committees. Ubeke ngo-2024 kulo nyaka lo sikuwona premier ke wayese emqoka njengomunye wongqongqoshe kwi-cabinet yakhe wamnikeza lo mnyango ke wakwa-agriculture and rural development. Ucela ke sisukume samukele u-M.E.C kaMadlopha Mthethwa sishaye ihlombe. Angithokoze ku-HOD okuyinhloko yomnyango wezolimo nokuthuthukiswa komphakathi. Ngibingelele enkosini yesizwe sabathe la kwesokaMthethwa. Ngineyihlobo ngapha ngaseNkiyankiya. Ngiphinde ngibe umuntu osebenze kakhulu nomhlonishwa uBV Mthethwa. Ebese ngiba umuntu ke owakhankasa ngo-2011 ekhankasela ukuthi angithi ngizomusha ngimazi ngizomusha nangikhankasela umfanyana nje kwakugama lakhe uXolani wakwaBhengu ngifuna beyikhansela lewadi eqala wakhula ke angithi uyazi ukuthi bekwe yimina ke wazi waba umhlonishwa ke umeya so nginesandla ke nami ekukhandeni umeya wala ekhaya. Kodwa ke namhlanje angibekelele ku baphathiswa bonke ke abanye abakhona engasababingelelanga induna ekhona inkosi seshiya ukuthi ziningi kakhulu ikhulu zomnyango ngeke HOD ngikwazi ukuyibala ngamunye ngenxa yesikhathi abe-media kube abezokuphepha abakhona bese kuba ama-association abafuyi asuka kuwo wonke ama-district. Sanibonani? Niyayibona le ukuthi ivoti labantu lasibeka kahle kanjani. Yabona sibekwe ndaba ezitha sibekwe njengabantu bakwaZulu. KwaZulu uma intombi indoda babeyithwala kwesinye isikhathi eyifika ikhala indoda ingayazi uthi umhlonishwaye uDuma hawu sengaphakamisa mina ngiphakamisa igama lomuntu wenkathi mina sithi hayi lento ejeni isho njalo intombi noma ithwaliwe yaxoxiswa kahle ngoba bekufuna ukukhanda umuzi igcina isiwuthanda umuzi ihamba ikhonge futhi ikhongela indoda yayo kodwa yayithwele. Nami njengamanje ngangena ngokuthwalwa yabona sazohlangana singazani kodwa lento isimnandi izophila futhi lento ejeni ngene ngayazi ngayizwa imnandi 5 years uzophela ngiyakutshela beja ngami lengithi hamba ke uyosevisa abantu inhlangano yakho bayayibona ngeqiniso kuwe ngoba sifuna ukugwinyana kodwa lentithi sevisa umuntu wenhlangano yonke uhlengisa umuntu waka-ANC
ukusevise ngisho umkhonto usebenzisa okaNkulunkulu asezulwini akanendaba uNkulunkulu ukuthi umthuka kangakanani kodwa uyakhumbula yena ukuthi umuntu wakhe yingakho nje la wonke umuntu ozoba nenkomo ediphini yonke idistrict yangithanda noma ungithandi faka umuntu ediphi njalo sithi ke uHD wami ke ukahle sithe lolu hlelo lukezinye zezizathu ezintathu esikhulume ngazo engigijima nazo phambili esithi uma sikhuluma sicabanga ukuthi sigijimise udaba lwenkomo ngoba zisithinta sonke lusithinta sonke kube udaba lo number 2 luka one home one garden la umntwana wakaphinda ngena abantu babecabanga makabe ifashion athi amadoda asegoli imizi sele namakhaya thina sasingabafazi basemakhaya basala nephepha sale nephinifa sale nomamezala sale nezingane indoda ihleze egoli ihle nomfazi ngempela wena mayikunika 1000 ithi qedile u9000 udliwa angazi ukuthi ngambiza ngani ubazothi ngibathukile kodwa idliwa yiko naloko kusho ke wena mina ngizukusho okudla imali egoli wathi umntwana ahlanganise nabantu besifazane umuzi awubona umuzi ngendoda umuzi wesifazane uyalapha uthi kukaMankhizi kukaMatembe kukaMakhumalo kukaMadlamini ngoba iyona nsika ngakho ke sithethi na asibuyiseleni kona lokho one home one garden siyaninxusa sinomphemba weprovince iy'nsiza zokuthi ekhaya akube hlasa sizophinde siyifake imali elinganiselwa ku-50 million wamarandi unyaka nonyaka ukwenza lohlelo lube yimpumelelo njengomnyaka sinomsebenzi omkhulu kakhulu njengoba sinamadiphu nje ezinkomo 2207 yabona siyawazi 2207 ayenele imali ngokwe-communal livestock census isifundazwe sinezinkomo zenyama ezibhalelwa ku-3 million esihlalelwe umsebenzi omkhulu wokuthi kumele ziye emadiphini 3 million noma-ke singathanda empeleni endleleni sizohambisiwa kodwa uma sisebenzisana sivule izandla simtshela konke okwenzeka eminyangweni angeke sixabane uma sekuyinkinga sisho ukuthi sinenkinga la akubanjiswana KwaZulu Natali sifisa ukuthi asenze okuhle ukubambisana nodokotela bezilwane ukuze sikwazi ukunakekela izilwane zethu amadiphi kulandela imithetho-sisekelo yawo nokuqinisekisa ukuthi izinkomo zonke endaweni aziphuthi ukudipha nokuthola imijovo efanele njengabafuyi nani kumele kube khona iqhaza elibambile emphakathini yethu njengokunqanda imfuyo ingabi uvanzi ukhona imali ono 100 rand uyibophela ephinifeni uyifihle ephaketheni uyaqamba uba nenkomo uyiyeke emgaqweni ishayiswa zimoto intshontshwa ngamasela undunankulu wethu-ke umphemba ukhulume kabanzi ngalokhu sizoqhuba umkhankaso wokuqeda lo mkhuba imfuyo ayiye emadlelweni ayingabonakali igcaluza imigwaqo ey'moto akuyona yemfuyo nasemasimini ethu wena ulima ngiyalima mina wena ufuye inkomo akungabi mina ngisafarishe ngokuthi ngilimile bese wena inkomo zakho zidla kami asifuni lokho so lo mkhankaso sizoqinisa ngaphambilini wawungeke uyibone imfuyo uvazi ephinde idale nezingozi emgwaqweni ngoba imithetho yokulawulwa kwemfuyo yayiqinile futhi yayifakwa ephawundini noma idliwe amakhosi yinduna akaqinise lokho ngoba abantu sekwaba ngondawo yami ngenkani yami uyamkhuza ukukhiphela isibhamu musani ningasicindezeli ngemfuyo yenu engaqoqekile njengesifundazwe
sibungaza usuku lomhlaba wonke jikelele lokuqashisa ngesifo samarabi okungenye futhi yezinto esithe asize sizoyikhuluma la. Lesifo lesiyingozi kakhulu ngoba siyambulala umuntu olunywe ingcanga enalesi sifo. Yingakho ke kubalekile ukuba sigome izinja namakati esinawo emakhaya. Lo mkhankaso sizoqhubha njalo unyaka wonke. Siyabanxusa ke abantu ukuba baphume ngobuningi babo singazitholi sesengcupheni yokuguliswa yilo sifo. Odokotela bethu bezilwane bakhona ukulindela nina ukuba niphume ngobuningi benu esikhungweni zomphakathi. Nakuba kunjalo sikhathazekile ngobugebengu obugcina sebuphazamisa izisebenzi zomnyango nodokotela abazogoma izilwane ngoba kwezinkosi ibe nani uMphemba Provincial Premier unithanda ukubhubha. Siyabonga shaya ihlombe ke shale umhlonishwa ihlombe kakhulu. Siyabonga kakhulu umama umhlonishwa kaMadlopha Mthethwa. Uthi ke ungadibheze induna umthwanele manje. Isizulu asitoli kwakhe ukuthi ungadibheze induna umuthi wanele. Sizocela ke umhlonishwa M.E.C Mayor nenkosi bonke ngitafeli sehlele la ngezantsi. Bese kuthi ama-district chairperson cela nize nje la nizoba nomhlonishwa azomkhombisa umuthi wenu ukuthi nanku umuthi. Iy'ntathelike zibe ngomumo ukuze niyithumele wonke lo myalezo kalo zonke. Angithi nizele khona. Niyawazi umthetho. Nizoma nje la ngaphambili. Okay. Cha laba futhi kune-structure se-province sakwa agriculture sakwa livestock esiyisona esizokwemukela. Into ezokwenzeka siyademonstrate ukuthi nansi imithi bese ama-district azoya la kuma-venues bayawazi bona abazothatha khona imithi ngaphandle ke kwenkosi. Ngiyayikhipha inkosi kuloko angiyibali kuloko. Musani ucaphunelana imithi emabhodleleni. Imithi iye-DP. Ngikhulumile ke umidip linenkinga sixoxeleni ukuthi lina yiphi inkinga ngoba lo muthi ukalelwe insuku ukuthi mawungaka uyophela ngesikhathi esingaka manje manje ucaphuna khona into ezokwenzeka. Inkosi ngoba yakaMthethwa Nyambose inkosi nobe ngiyakaMthethwa bazobona ukuthi bathini kuyo kulesikhalo sa ngoba yakaMthethwa. No, akisicela nje ukuthi kuze kuphela i-provincial structure la. Ubuholi nje lobe province obusuka bumelwe uchairperson we-district ne-district bese bukhanda i-provincial structure. Shuthi sifuna la uchairperson wase-King Cetshwayo, sifuna we-district, sifuna uchairperson waseMkhanyakude, sicela uchairperson wase-Zululand, uchairperson wasemajuba, uchairperson wasemzinyathi, uchairperson wasemgungundlovu, uchairperson wasothukela, uchairperson waseherigwala, uchairperson waseThekwini Metro, uchairperson wogu. Ibona kuphela sibacela bamela labo chairperson, abanye nje sicela babuyele bahlale ngoba ungqongqoshe la ukhombisa nje ukumithi enizohamba niyoyithola ivele isikhona la ningakhona.
Hayake